Somebody let's hallelujah. Somebody let's hallelujah. No patwa yeza kizanda asise ekhaya. Ngoba isona sonke isandla sikaJesu sikwazi ukuphathana, siphathe, sinakekele, ngoba izabantu ziyakhathala zishiye. Kodwa zikaJesu isona sikwazi ukuphathana, isona sikwazi ukuphathana. Ngicela nje uconnecte nje, don't be lost. Uzohlate Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Angithathe ithuba ngicela bazama ukuhlonipha Our Lady Bishop, the angel of this house.
isebenza zonke izinkosi welifika la Kristu Inkosi. Amen. Amongst us ngiyacela uacknowledge ubaba nomama umfundisi umtshali bephakathi kwethu ngicela sibashayele izandla kakhulu nabazali bahamba nabo. Siyajabula ukuba nabantwana basekhaya, siyanamukela kakhulu aloko igama likaJesu. Amen. Umqalisi nomphelelisi wakho konke, iwundlu, inkosi yokuthula, inkosi yaseSalema, uJehova u-Alpha no-Omega, owayekhona, okhona, osazoba khona, ohleli ihlalweni sakhe sobukhosi. Ngiyacela simshayele kakhulu izandla uNkulunkulu. Exodus chapter number 2, verse number 24. Ngifisa siphuthume. Exodus chapter number 2, verse number 24. And that's where it is. Verse 24. Yes. Kwase kusithi uzwakale ukukhala kwabo, isivumelwano uNkulunkulu ayesenze uAbrahama noIsaka noJakobe safika enhlizweni yakhe. Amabhayibheli ahlukile la isonto libazalwane lena yento mamukele cela ngishaya izandla bazalwane. Okay. uNkulunkulu wezwa ukububula kwabo. uNkulunkulu wakhumbula isivumelwano sakhe noAbrahama noIsaka noJakobe. Nikhona bazalwane? Amen. Awuphinde futhi lapho umuntu wazofunda kamnandi. uNkulunkulu wezwa ukububula kwabo. uNkulunkulu wakhumbula isivumelwano sakhe noAbrahama noIsaka noJakobe. Izwi lakho liyaphila, izwi lakho linamandla. Khuluma ngalo uNkulunkulu uthando uyaluqondisa egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. uNkulunkulu wezwa ukukhala kwabo. uNkulunkulu wakhumbula isivumelwano sakhe noAbrahama noIsaka noJakobe. Incwadi sithola in the book of Exodus, incwadi yokufuduka. Tshela makhathi uNkulunkulu uyakhumbula. Awungeke khona bangafuni. Tshela makhathi uNkulunkulu uyakhumbula. Umtshele ubona ngabe iphumela abantu. Tshela makhelwane uNkulunkulu uyakhumbula. Uhlelo uzomuntu ozokwazi ukukhuluma naye sonke khona nizokwazi ukuyihathana. Yabo uhlelo uzomuntu ongakwazi ukukhuluma naye ubovele mofika isilo lokulandela uvele ushintshe indlela yokuhlala. Uvele uthola umuntu owahlala umuntu usaba nokukhuluma eceleni kwakhe. You can't be a stranger in church. Awutshela makhelwane uNkulunkulu uyakhumbula. If it happens that khona omunye kwa left yabona lokho namamuthi impela. uNkulunkulu uyakhumbula. Okay, just look for someone behind you. uNkulunkulu uyakhumbula. Mawona subatshela ko3 abaseceleni kwakho. Qoba lo ngaphambili njalo seteksini nje khokha ukuthi uNkulunkulu uyakhumbula. Bese ukukhuluma nawe ngoba uyabothi banama attitude. uNkulunkulu uyakhumbula. Usukhuluma nawe namahloni uyasho ukuthi udeclare ukuthi uNkulunkulu uyakhumbula. Praise the Lord. Amen. Incwadi yofuthi
Ukuncwadi Exodus singabala amabhayibheli. I'll be with you isikhathi sincane bazalwane, then we proceed the program. U-MC usuku wasifaka ngenxa yokuthi inkosi bisiyehlile. Singabala amabhayibheli. Sanibonani bazalwane. Ninjani? Sifunda incwadi yase-Exodus chapter number 2. Sikhuluma ihlose namhlanje uNkulunkulu okhumbulayo. Ikhona bandla? Amen. uNkulunkulu onjani? Okhumbulayo. Mathi awunasho uNkulunkulu onjani? Okhumbulayo. Why uNkulunkulu ekhumbula ukuthi abantu bahamba nawe bese bayakhohlwa? Kodwa sinikeze ukuthi umuntu alamvela ususa lesina seqedile namanzi. Abantu mohamba nabo banjani? Abantu bakuthanda ngoba kunezinto benzele uma usukhohliwe, uma ungasazenzi izinto nabo banjani? Ngoba abantu basondela kuwe ngenxa yezinto nani? Amen. It's normal that abantu abaningi ukuhamba nabo uthetha abangani bakho, not because they are friends. It's because they are benefiting. It happened that in your relationship they are benefiting. Ngoba abantu sithethwe na awuna abangani abangamaqofu. It happened that nje labantu ohamba nabo nalabo sithi ibona hayi ngoba uyibona abanye unabo ngenxa yokuthi they are benefiting something from you. The moment ubaphela lolubisi osemabeleni akho bayosuka kuwe. Praise the Lord. And it just happened that abantu you can go a long journey with them and uzwakhelene nabo ucabanga ukuthi thina la sisofa sohlukanisa ukufa kanti andihlukanisa ukufa nohlukanisa ukuphela kwezinto. Kuba nabantu abangeke eduze kwami. It does happen bazalwane ukuthi even nasemsebenzini ucabanga ukuthi ucolleague kanti awuyena ucolleague ingenxa yokuthi kunento ayigaqele makayithola uyakhohlwa wena. Ngoba vele kusemzweni yomuntu ukuthi abantu bayakhohlwa. Uzakhuluma nawe la. Ngithi mina kujwayelekile ukuthi abantu abaningi that you have been in relationship with them, it is because sometimes yenxa yezinto kokunye anihlanganiswa ngobudlelwane, nahlanganiswa isimo, mzokwaphela isimo kuyaphela ubudlelwane. Yeah, makezwakala. Abanye abantu banodadewabo, hayi abangodadewabo ukuthi nje niyazalana ngegazi kodwa kahle kahle anizwana, anihlangana nibambisene. Praise the Lord. Abanye masicabanga ukuthi masigibele eTexini umngani wakho kanti yozwa mzwane ekuthwaleni uqumbeke phansi. Uthi masuqumbeke phansi uthola ukuthi uye lo ocabanga ukuthi ukhala kuyena kanti awukhali kuyena, ukhala esitheni sakho kodwa isithe singavelanga. Nikhona kodwa kodwa. Ngiyafanele ngona sonke namhlanje. Ngizoshumayela kodwa ufuna uyidelela, ufuna uyidedela. Ngithi mina kuyenza kwesikhathi no shoulder to cry on, akazi ko shoulder to cry on. Umuntu lehlanganiswe isimo, manje kwaphela isimo kuyaphela ubudlelwane. Ngoba empilweni njengamanje abasekho abantu abathoba abangene nabathoba abathisiwa sivuka. Njengamanje mawuwa wedwa, mawuvuka wedwa, kodwa mawuhamba nabo. And futhi le journey yahambayo ukuthi ithemani ukuthi yini onayo in your journey that you can provide. Ngoba uma unenayo into ongayi-exchange nabo, alinayo into ezomhlanganisa. Sanibona bazalwane bami. But at some point it is very important ukuhamba nabantu owazi ukuthi nento ebenefitayo kubo. Awuleli bandla. Sanibona bazalwane ikhona? Ikhona ngala? Ikhona ngala? Ngithi mina kunento yayenziwa uDavide, uDavide ehambisa isikhaftini sokudla esihambisa entabeni engayona ingxenye yabantu abasentabeni. Sanibonani? Sanibona bazalwane bami? Njengoba makhelwane amen esontweni. Kuyenzeka ukuthi uhambe endleleni kanti nento ozohlangana nayo njengoDavide one man fika ngoba ezinye zezinto funeka before ungene kuzona uqala ubone uzotholana. Ungahuzukela mahala uzuphele kanti nawe awungeke uthole lutho. Unina lekude nina. Sanibonani? uDavide kunento afika yenza lapho. Mayefika akathunywa ngempilo uhambise isikhaftini sokudla. Mayefika uyabona abantu baphumile balungela ukuyolwa. Mayefika abasali ngoba into ababhekene nayo bayesaba kodwa banezinto zokulwa. uDavide maningi before ngilo uyapikwana umuntu oyobulala uFilisti ongasokanga. Ngoba yonke into ozongena kuyona engathi ungaqala ucheck yini engizoyithola. Ngoba akusizi ukuhamba i-relationship engeke ingekho into ozoyithola. Ngoba abanye abalimela abanye abasamthanda uJesu, abanye abasabazwana nabanye ngokuthi bahamba nabantu bahamba nabantu kanti bahamba nabantu abantu bathola utho kuwena bathola utho kuwe.
Praise the Lord. Praise the Lord. Sanibona bazali bami. Phela le yokuthola yenziwa na uJesu. uJesu mayefika nje ezosifela wafa ngoba ezozuza imphefumulo yethu. Awuleli bandla thamakhelwane amen esontweni. Makhelwane amen esontweni. Oh mhlawumbe uvuma engokonkeleke mina usazogileka. Yabona abantu abahamba la basazogila basazokushaya phansi. Usazokhaliswa abantu abatshela amafayela akho. Wathi wena nje napheda elila uyahlala nerenki uzokudaba lapho userenke kanti wamtshela umuntu ingakhathi uthole ngakufuna uNkulunkulu kuye ngasembeka indaba yakho ngoba indaba zakho kufanele ukwazi ukuthi uzibekaphi. Ukhona amen esontweni. Makhelwane kade abantu bahamba nabo abafeki makhelwane abantu bayakhohlwa. Abanye njengamanje uyakhumbula kunemali yaphela kokosiwa ndawonye kukhipha yena kukhokha yena athi mina ngiyofaka khona kudliwa ama-chips kodwa abantu bayakhohlwa ngoba manje ngophela into that you are providing kubantu relationship iyaphela. Any relationship that is based neyakhelo eyintweni koyeka. Sanibona bazalwane bami. Sanibona bazalwane. Ungahamba nomuntu wazi azothola lutho ngoba vele sihlanganiswa ubudlelwana sihlanganiswa ngayizinto. Ngoba izinto ziyaphela. Njengoba phela izinto ziyaphela. Nkosi yami awuthe izinto ziyaphela. Yingakho kubalulekile empilweni ukuthi ungathi mohlangana nabantu besudelela abantu isihlahla sinyelwa. Uma abantu abangangizwa. Abanye abantu befika kwabanye bese bedinga abanye kanti kusasa uzobadinga abanye ngoba ayikho idalelo la uhamba ne-relationship enezinto zabantu elihlangene ngezinto iyaphela. Ukuze uthabane ujolana ukuthi uphi. Praise the Lord. Praise the Lord. So it does happen that in kunama-relationship amanye ano 10 years bayabala kade sazwana sisuka kude. Kodwa anything that is any relationship eyakhelwe eyintweni eyiphathekayo ukwazi ukuthi isengcupheni ise-ICU. Thamakhelwane i-relationship esiyakhe ngamagama abantu. Angifuni ukukhuluma lena uyasaba makhelwane ubudlelwane esibakhe ngegama labantu. Awubheke wemakhelwane ubudlelwane esibakhe ngemali. Mbheke wemakhelwane ubudlelwane esibakhe ngama-boyfriend nangama-girlfriend. Mswane wahlukana ne-girlfriend ubudlelwane buyaphela. Sasizwana sifanele imoto siswekisana njengamanje wathi umntolo ngeke ngisheka ngibaselayo wathi umntolo ishi ngiyabona ngendlela base ngendlela engizondana ngayo ngathi khona omunye oluka kabi ngoba i-relationship nani yakhile yayingakhanga phengwe sisekele. Praise the Lord. Phela inkomo engenabisi ayisenga. Ungazi kakhulu abantu abakude thani amen emakhola. Inkomo engenabisi i-ATM engenamali ikhadi nje ukwazi ikhadi lakho ngoba lu-00 awunandaba nokuthi likuphi. Waephulela uyivuni ngoba vele uyikhohliwe ngoba ayinayo i-provision. Sithola iBhayibheli lapha ke likhuluma ngo-Abraham, njengomakhelwane Abraham. Njengomakhelwane Abraham. uNkulunkulu in the book of Genesis uyakhuluma lapha ufika ku-Abraham uthi Abraham phuma ezihlotsheni nasemndenini ngiyabusa ezweni lesethembiso engiyakukhombisa awuleli bani ukhuluma nami ngiyakhombisa izwe lontu nezwe lezinyoni. Usethi uNkulunkulu uAbraham ukhuluma isimanga uthi Abraham ngizakwenza ube yisizwe esikhulu. Isizwe ngizakwenza ube isikhulu. Isizwe esikhulu siyabanga phekwe emhlabathi. Isizwe asinakubalwa. Awu sanibona bazana bami. Lawa mazwi uNkulunkulu wakhuluma kuAbraham ikhehla elidala engaba ukuthi wanoshwela wawusweza lento ingasaselele. Unkosikazi wakhe wayemdala engaba kuthiwa uSarai. uNkulunkulu
Khuluma ngathi nakhenza kwenza isizwe. uNkulunkulu mayikhuluma kuwe akabuki situation yakho. uNkulunkulu ukhuluma iblessing. Awubazane bami khuluma nabantu abakhulu. uNkulunkulu ekhuluma nawe akabuki bank balance ukhuluma into ozoba yiyona. Azizona izinto material that determines you. Akuzona izinto material that defines you. Sanibona bazalwane bami. Akuzona izinto eziphathekayo esithi wena uSibanibani. But really uJehova ekhuluma phezulu kwakho. Noma ngabe kuthiwa isimo sakho sikhamba abantwana ukuthi uJehova uthenge bayisizwe. Ukuthi uzakwenza kanjani Jehova ekwazi akukhona into. Wena uNkulunkulu olubahlulayo. Ukukhuluma namazwi ukuthi Abraham uzakwenza isizwe esikhulu. Inzalo yakho yabangaphezu kwezihlabathi. Uthi ngiyakwenza ube isibusiso. You shall become a blessing. You will never be blessed, but you will be a blessing. Amen. Uthi awuzoba nesibusiso uzoba yisibusiso. Ngoba uma unesibusiso into enekuna ethathe khona kodwa uma uyiyo ayipheli awu. Sanibonani bafowethu sondelana. Uma ethi uzoba nesibusiso uthi you will have. Ngamanye amazwi if I'm saying you will have, kusho ukuthi there's someone who has given you. Sanibona bazalwane. Mayethi you will have a blessing. Uthi khona ozokunika. Ngamanye amazwi akakunika kuwenzeka nathatha khona. Kodwa wena you are not required to go back uyothatha. Uzoba yiso. Nawe wanyathela khona. Oke wathina wena uyabusiseka. Oke wahlangana nawe uyabusiseka. Oke wakhuluma nawe uyabusiseka. Oke wabuka wena uyabusiseka. Oke wathina uyabusiseka. Oke ngeke into ifanelekile bafika wena siyavuleka. Oke ngeke amasama aboshiwe oke ufika wena yaqaqeka. Uma ngeke izinto ezibophile kwangena wena yaqaqeka. Athi uthi usiyiqaka kodwa ukufika kwakho ngoba wena you are a blessing. Amanye aspect you are a blessing. Uthi isibusiso sami siyacelisa asebenzele usizi. Lake kwafika khona wena usizi labaleka. Lake kwafika wena khona ukugula kwabaleka. Lake kwafika khona wena inqwebi yabaleka. Lake kwafika khona wena indlala yabaleka. Lake kwangena wena ukugula kuyahleka ngoba you are a blessing. Blessing. Praise the Lord. Okay, let me try to define this. Someone was around. You will have. Let me know what you will have. It goes with a term and a period. Tell your neighbor term and period. Can someone speak to another one? Term and a period. Let me know what you will have. There will be a term like a corner and you're gonna use it and towards it pay. Into abathiwa unikiwe kusho ukuthi ngalesikhathi uqhubeka uyisebenzisa iyaphela. Kodwa uma uyiyona umthombo ongashi. Abafowethu sanibonani bazalwane bami. Uma uyiyona umthombo ongaqhubeki. Uma uyiyona uyimfula. Uma uyiyona noma wathiwa ufikaphi awudingi ukulocate ukuze uhotspot but you are. Mame wafika nje leyo ndawo iba yilento wena yiyona. Ngamanye amazwi asikho isimo esiza kuwe bese siyaguqula kodwa wena oya esimweni bese sikuyasigqula. Oh, you are a blessing. Sabona bazalwane bami. Bathale ngimemeze namhlanje ngithi ekhaya lini uzoba isibusiso. Bathale ngihlele abantu abakuzwayo ukuthi ekhaya lini uzoba isibusiso. Awuzosiphandazela kodwa nale ngempela wena kunento izobaleka. Nale kwasondela wena kunento izohlehla. Nale kwangena wena kunemitho ezophela ngoba you are a blessing. Ungumthombo manje. Thombo ngaphela. Thombo ngaqedeki. Thombo ngavaleki. Praise the Lord. Uthi Abraham ngizokwenza ube yisi. Talk to me bazalwane ube yini? Isibusiso. Now God is saying this to Abraham. Abraham unkosikazi wakhe usemdala. Ugogo by the way Sarah. And uSarah ebudaleni bakhe number 1 into yokuqala that we can look kule verse is that the moment we reach at the age of 45 years
by nature, by a creation of God. Umuntu wesifazane ungena uthepha in kule environment yama monopoles. Awafethu. Lapho khona unqamuka isikhathi sakhe sokungena bese amaqanda kuye ayaphela. So the moment you reach the age of 40 or 40 something ungena kwi monopoles. Abali monopoles baqala kanje kuba sengathi ba diesel afuthi manje ebusuku athi ngiyashisela athi uyambatha athi ngiyajuluka usuku monopoles anazo bephathi makashadi monopoles omunyathali ngine flu ngizwe flu ngine sifufuthwana awunazo sifufuthwana kule umtshela makhelwane uyaluka sola lagi pasal sabadan ngasola lagi izofuma amen awumtshela makhelwane uyabuka awumtshela manje wemakhelwane uselo 10 years shada sisusheshe uzale ngoba yaphela yabaleka mambisho lesisifuthwana uzwala ukuthi emnyama bemsuku bekuthi ufufu uswalela ini khokha abantwana makhelwane ixesha liyahamba. Now number one that we can take from this is that uSarai wayesemdala ubudala kusho ukuthi number one usereach kwistate semonopoles. What is a monopoles? A monopoles is a stage whereby a woman is totally being disqualified. She can conceive. Amen. It's a period that determines and says to you, you are no longer qualified to conceive. What is to conceive? To conceive, it is by you practicing intimacy, then the seed of the man enters your womb. And in your womb, if it's any iqanda, and my fifty iqanda, they say seed, nani, ne iqanda, they say they say no X, no Y, they say that I put here no more X, no X, find to me Thomas and best to them. What's the next call? What did I think I'm going to take like this? Why I don't teach we like orientation? Oh, please. Now, yeah, it's very special. Yes, I was. I'm not fair. Oh, I shoot Amakana. We are just a separate. I would try to prevent Amakana. And then try some data. It should end back to pull and walk. But if I make it to Sarah walk and then to Sarah, why the a nyumba? In Unyumba, would our quas would for any Abantwan. I got Abba. Praise the Lord. So, why would you to Sarah? They are some of Twain. Why in Nyumba? Why I was Susana? Mama was when I was 1 day, so it's not some Abraham. But how Sarah why in Nyumba? Why learn you ben? What learning again? The one who in Nyumba, who been Lord also in Yaga, somewhere else. Number 3, Usara, where same time. But think about it by the beginning. Nesimele Tosa. Sassy Namushawa. Nesimele Tosa Sesala. Namanas, Isimele had no ability. That's the Sina man, old Snakala in Twan. Bias Abane, Abapura, Yenze, Umuntu, Akune, what was it 20? Unfortunately, Isimele Tosako, as it was Bama Ibi. Abantwana, so what's happened here? Decade. We try to say that I don't try to miscarriage. You know, the spell sack is weak. La person don't the spell. I was Canada, he can't implanted a call. So, Jana, my 2-3 months, see a seed, or I guess I see a
ukukhululwa kwaso kuso kucalculate i-period yokubeletha. Amina. Umuntu wesifazane ukuze abelethe kahle in 9 months, kuthiwa it's 38 weeks, 38 or 48, 38 weeks, kuthiwa 38 weeks sure ukuthi i-weight yesibeletho will be able ukugcina until this time. So manje bafika leso sikhathi bayazi on this, bayabala phansi no-2 no-3 uzokwazi ukubeletha, uzokwazi ukuphusha. Esika-Sara Nkosi yami sasesesidala, noma sasesesigugile. But uyafika uNkulunkulu esibelethweni esigugile uthi ngiyokwenza ube isizwe. Bazalwane kusangikhuluma nani kodwa ushiphaza makamele ngephela engizofumyeleni uthi isibeletho sakhe lesahlala sasesela i-ability. Hayi bazalwane kanti lento ayishoyo ayishiwo udokotela ayishiwo nesi sanibona ayishiwo ma-gynecologist ayishiwo mababelethiswayo ayishiwo ogogo bendawo ishiwo umqali nomphelelisi. He's the creator and owner and the founder. Ishiwo wayekhona umhlaba ungakabibikho obavela bonke ngezwi lakhe. Manje bayishiwo umdala wey'nsuku uthi mina amazwi ami awabuyele emumvela bathi izwi malinganiletha lenza umsebenzi. So we spoke that ukhuluma u-Abraham uthi uyakuba isizwe esikhulu. Ibhayibheli ekhuleni kaSara ngempela-ke uNkulunkulu eseliphumanga mayebakhipha bayahamba uSara makuthiwa phuma u-Abraham kuthiwa phuma u-Abraham uphuma uthatha uLothi uthatha uSarayi uyabathatha uma ehamba nabo uthi uphuma wedwa uthi ubathembise izwe. Amen. Leli izwe kuthiwa izwe leLothi nani nezinyosi igama lelozwe yiKhenani. Amen. So mayebathembisa bayaphuma ibabeli basibahamba iKhenani baqala balingena u-Abraham. Ngikhuluma balingena ini khulumani balingena ini. They walked until they reached the place of the promise. Amen. Mabefika bengena eKhenani lithi iBhayibheli eKhenani kwasekuba khona indlala. Uma sekukhona indlala basuka u-Abrahama noSara. IBhayibheli umka-Abrahama uSara wayemuhle bayengafani nawe. Wayenjani? Wayemuhle unkosikazi ka-Abraham. Njengoba bephuma bexoshwa indlala eKhenani ibuka lento le uthi uNkulunkulu ngiyamnikeza izwe lesethembiso. But into eqala yenze lo-Abrahama ayiphuma ngena eKhenani iKhenani vele lishawa indlala. Bazalwane iKhenani lishawa yini? Kodwa uthi uNkulunkulu ngiyamnikeza izwe lesethembiso. Kodwa mayifika endaweni anikwe yona iqala indawo iba nendlala. uNkulunkulu wenzani? Wangikhipha endaweni u-Abrahama wayekhishwa ukhishwa ekhabuko ubaba ka-Abrahama wayedayiswa uNkulunkulu. uNkulunkulu kwakuba ka-Abrahama u-Abrahama wayengasizatholani uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu bekhanda kubo. Lithi iBhayibheli ngolifunda mabefika-ke eKhenani sekungena indlala eKhenani use-Abrahama sihambeni nkosikazi wami siye endaweni ekuthiwa kuseGibhithe ngoba eGibhithe iyona ndawo eyaziwa njengendawo eyayikade icebile njengamakhathi eyicebile kodwa indawo yokugcina kodwa icebile ngoba ezinye indawo ngicabanga ukuthi uhleli kuzona ngoba kucetshuka it's a temporary, it's a camp. Ezinye indawo ngicabanga ukuthi une-provision kanti it's not a provision, you are still under usangaphansi kokugqilazeka. You are still under the camp. Ngabanye amazwi uma uNkulunkulu abanika izwe lesethembiso ngathi uNkulunkulu wayethi Abraham izwe eliyongena kulona noma leli laseKhenani lingaba nendlala futhi laseGibhithe libe nokudla kodwa mina angininikanga izwe eliyosebenza kulo nginikeze izwe eliyosethenzelwa kulo. Mina ngikunikeze izwe lokumanifika lona ningatshali nitshalelwe. Yingakho bekhuluma uthi niyongena ezindlini engazakhanga niyakuvuna emasimini engawatshalanga ngoba it's a place of a promise. Ngoba uNkulunkulu wayekhulume ukuthi nina niyokuba isizwe esikhulu abantu bayoboleka kini. Bayoboleka kini. Praise the Lord. Bayoboleka kini. Ngabanye amazwi uNkulunkulu akasithandi abantu ababolekayo.
ngamanye amazwi uNkulunkulu akasithandi abantu abangama-beggars. Ngamanye amazwi yabona into yakhe yokukhala awudalelwanga yona ngoba there is a better place. There is a place of a Canaan, a place of a provision where umhlaba uzokunikeza wena ungaphamanga lutho kuwo. Ibandla sanibonani bazana bami. Ngamanye amazwi lento yakhe yokuswela yokuhamba uboleka imali kuyimanje ubalekela umakhelwane ubalekela umashonisa. That is not what God has planned for you. That is not what God has promised you. Kunento engcono, a place of a Canaan. Praise the Lord. Mabefika eGibhithe bayashaya. The first thing Abraham ayenzayo mabefika eGibhithe ufika Abraham eGibhithe iBhayibheli wafika phambili kwabafana wathi kuAbraham awuyeni unkosikazi wami lo udadewethu ngoba wayazi ukuthi mangathiwa unkosikazi wakhe bazobulawa ngenxa yokuthi kuyabonakala ukuthi uzokwanda. Ngoba inkinga kaFaro anything engenezweni sakhe mayizokwanda wayeyibulala. Sanibona. Awubazalwa bami sanibonani phela. Ngiyangizwa bazalwa bami anything anything ufaro anything ufaro iwizo multiply ufaro ufuna ukuyibulala. Wonder why you attack abangaka unezinto kumele multiply kuwe. Wonder why uzonda kangaka kunezinto kumele multiply kuwe. Wonder why uhlangana nabantu bekhulumeka ungabenzanga lutho kunezinto kumele multiply. Kunendawo ufuna ukuyifihla identity yakho. Ungathi ufike uziveze but keep quiet and let God do the work. Praise the Lord. Kunendawo ufuna ungasheshe uveze ukuthi uhamba noSara ngoba uSara usho ukuthi nesibeletho uSara ukuthi unesizwe manje kunendawo ufuna ungena kuzona bese yathula bese uvala umlomo wakho bese uJehova becaba ukuthi awilutho kanti uyihlamvu ethala emhlabathini manje waphuma kuleyo mangalizizwe iBhayibheli bolifunda kahle akabonakala sema yikho kodwa msifana inkosi ibonakaliswa siyafana nayo labantu bafowethu noma ngabe siyakhala noma siyahlupheka akuyona impilo kunento uJehova egqoka seyela uyasipha na multiply. Kunento ufuna ungasheshe ukhuluma ibeletho zakho kuyo. Awuzonyangizwa kodwa. Kunendawo ofuna ungasho ngoba le moment ufuna ukuveza isibeletho sami nalesikhathi utshela bakhona ukuthi uyakona multiply. Praise the Lord. Kunendawo ufuna ufiyazwa ufike ungaqali ukhuluma ukuthi ngihamba noSara vele uthi nje angimazi. Ngoba kuSara kunepromise. So Abraham has to protect Sarai because as Abraham was protecting Sarai, he was protecting the blessing. Ngoba espiritually sasara kwakunezizwe. Amen. Bazalwa sinezizwe samanje. Hayi musinezizwe samanje. Thina sinezizwe samanje. Ukuthi abantu besibuka seGibhithe kanti abazi ukuthi kungena abantu abalonke eGibhithe. Awubazalwane sanibonani phela Nkosi yami. Kunabantu abasithatha kancane kanti thina siyiGosheni. Kunabantu abasithatha kancane kanti sasibamnyama iGibhithe esekhanya thina sodwa. Kumama abakho ukuthi kanjani kanelani bafowethu asabi sodwa saba with the promise and the promise esabanayo yinto engapheli ukuthomba ongashi yinto engafanele yinto engaqedeki yinto engabulaleki yinto engathakatheki yinto engavimbeki yinto bayifana nomingala bayinto
uthi udadewethu. Praise the Lord. Amen. Uthi udadewethu. Ibhayibheli lithi in that scenario makwenza yonke loo nto until uFaraza athola ukuthi Abraham qambamanga akuyena udadewethu lo nkosikazi wakho. Ngalesikhathi belapha eGibhithe kwakunesizwe esaphuma kwa-Abrahama, isizwe sikaJakobe, isizwe sika-Ezeki, lapho okuqhamuka khona igama lithi Israyeli. Nikwamzela bami? Igama lithi Israyeli liphuma kumfanakazana lo gama lakhe lokuJakobe. Elithi iBhayibheli uJakobe wabambana noNkulunkulu kwaze wathi Nkosi angehli kule nto kanjani. Uyabona lesibusisa ukuthi uJakobe wayilanda waze yayibiyeyise kodwa wathi nami I need a blessing. Bazalwane bami, kuyenzeka bayaqhubeka kuze kwanda isizwe kaIsrael sandele eGibhithe. Bandele eGibhithe. Hey, uNkulunkulu uthe ngiyakwenza isizwe esikhulu. Kanti isizwe kaIsrael nase seGibhithe manje. Lapha eGibhithe isizwe sakaIsrael siyisizwe esiphilaziwe. iGibhithe lonke libuka kubona bayosebenza bese abaseGibhithe bedla isivuno. Ithi mina abakaIsrael abesibusiso ibona abagqilazekile, abaqalekisiwe ibona abadla isibusiso. Ithi mina abaphethe i-authority ibona who lives under suppression. But those who are supposed to live under suppression are they who are experiencing freedom. Abakhuluma izwe lesibusiso kubo ibona abakhalayo. Kuthi abantu bayakhala ibona badla iy'thelo zabantu bebusiso. Bathi akuqede lowo moya wokuhlupheka kubantwana bakaNkulunkulu bese kubusa abantu abangakholwayo. Bese bangathi singabantu abangenaso isibusiso. Kanti uDavid ukhuluma indaba enzima in the book of Psalms. Uthi uDavid umzungezile wamsingeze emuva sanibonana abazalwane mthulele wamsingeza ngaphambili wasubeka isandla phezu kwami bese uDavid surely goodness and mercy shall follow me not only yesterday, not only today, not only for 1 month, not only for a year, not even for 5 years. There is no period. So long phila I am blessed. I am blessed walking in, I am blessed walking out. I am more than conqueror. There's no weapon formed against me that shall prosper. All my enemies come in one way, but they run in 7 different ways. I am the blessing. I am the blessing. And I am more than conqueror. I am above all. I am not the tail, but I am the head. I am not beneath, but I'm high. Because we are the blessing. Awafowethu sanibonani. Abantu besibusiso mina. Noma ngathi ulahlekile, but there's a blessing that lives within you. Noma ngathi uyakhala, ukhala ubusuku, khala bese uyabuya, uthi I am blessed. Noma ngathi uyahlupheka, hlupheka bese uyabuya, I am blessed. Someone shout I am blessed. Someone shout I am blessed. Because we are not determined. But no one will come and ungasijaji, ungasiweke inkinga esibhekene nazo. Sanibona thani amen bafowethu. Ungamjaji account number bafowethu. Ngithi ngileke usimakade befike kumuntu enkulu. Ngithi ngivuka usimakade bebusisiwe. Uthi uyabuka ujaji into engigqokile. Kanti ungambuke kuba bafowethu. Mkhulu ngabimi. Kunasesweni. Manini abangabimi. Kunabangabuwe. Noma ngicingaselwa. But I rise again. Ngifana nesundu. Eluwele mfuleni. Sithi sithabuphelile. Kanti Jehova bapethwa. Abanasimamada bapheli. Ayasipheli. Ayasipethwa. Siyakuma. Njengomsedari. Elipanoni. Siyakuma. Njengesundu.
Hallelujah. Esibona sivuke ekuseni. Kanti sihambi sodwa. Ngaphambili sihamba noShobi. Hallelujah. Phakathi nawo sihamba noGoodness. Hallelujah. Emuva sihamba noMercy. Wake up, wear your garments, walk out. I'm afraid I'm not going to eat the pathways, but we walk out. And I'm not going to pay the pathways, we walk out. Hallelujah. Ungamjaji ukuthi nendawo kuyo ubobuza Maria ababona ithuna bebona ithuna lika bandenzizwa lena eyafaka ethuneni baligama lawo shonini uLazaro bahleka bathi useyanuka kanti abafowethu abazi before siyethuneni kunento eyakhulunywa bathola ukugula lesi simo akusona sokufa kodwa sokuyindodana yomuntu ikhosi yuliswe. Sometimes siyangena emlilweni kanti singenela ithina singenela yena. Sometimes ngena ngathi siyahlupheka kanti sihluphekela ithina sihluphekela yena. Kanti mase sevuswa kuzwakala wonke umuntu uthule. Hallelujah. The night in Goshen. Hallelujah. Master Jesus. Ngizwe umkhumbulo waphanthula nje. Nana ngizobantu usifaka ubuyele emafayilini manje no. Usukhale kakhulu. Times of tears have come to an end. Because I'm God who remembers. I'm God of a covenant. Bible ngalesikhathi banda eGibhithe kwaba kwafika isikhathi sokuthi ngesikhathi banda bese eGibhithe bahlupheke eGibhithe baba zigqila awubazalwane baba yini bafethu uyamazi ukuba isigqila uphethe igama lesibusiso. Have you ever whereby you have been prophesied, you walk with a declaration of a prophecy upon your head, but yet your life is upside down? Oh, I want to declare God of turnarounds in this house right now. I want to speak God of following us. Ma specific kunokuba basebadili kunokuba abantu abayizwa beseGibhithe bephile ngaphansi kwesibusiso, they find themselves bezisebenzi slaveries. Even when it comes to the slaveries, but there's a difference between those who get a wage or a salary or someone who's a slave. A slave is someone who go and do work, but he or she do not know how much I'm going to be paid. A slaver is someone who has no time in and no time out. A slaver
someone who doesn't know that I'm standby or not. A slavery is someone who doesn't have no time to rest. But any opportunity he gets or she gets, uyisebenzisa as ngathi uyafa uyagula. Uma usigcina kwesikhathi uyakhokhela isikhathi awukhokhela. Uma usigcina noma ungenza kahle kodwa ubolindele amazwi enhlamba. Sanibona bazalwane. Amen. Uma usigcina noma ungenza kahle kangakanani kodwa ekhanda lakho hamba namazwi ani. Amazwi ani. Enhlamba. Ngabana usathanda ukuthuka. Uyathuka nasendaweni ongapha waqala uhamba lecawa particular kayishintshe. The different thing about this thing that we need to take seriously and look onto it is that uAbraham yonke lento emehlelayo imehlela nje uAbraham ekhaya kubo kuNkulunkulu. He is the only one who decided ukuseva uNkulunkulu ongaziwa. And now we do not get a history kababa wakhe ukuthi wasale kwenzakalani. So uma ikhaya lakhe lingabhubhanga lingaphela kusho ekhaya kwasale kwarayithi kodwa abantu uAbraham bona baqindazela. If you ever been in a situation whereby you can't call when I went or when I took to pay or about the Macros when I went to feel it, so what is this year? Pina in my mind, my get it up over there, come back in one, it will say it's what we are paying. When I don't tell us, you can't umthandazo abayazi bayibona ngawe bona bayivumela bayiphalaza bayayithathela bayayidudela bayajola baphuma beyemadodeni na-3 na-4 emva bebuye endodeni kuyokhipha isisathola umsebenzi kufasta 7 days uyakubheda ngoba usathane ufuna ukwenza inhlamba uyawubanga nendoda isifile ithemba umshado izulu nomhlaba usufaka amaziko namazinyo wabanga nangeyinzwane waqinisa wathi ayihambe lithi mayisuke lithi akaze lisibone isiphoki sentombazane esifana nawe usuzame uthi uyafika urejimini nje uyisifelo unomndindwa awuqondi lapho Nkosi yami awunani leyonke ethi uyaqoma uthi uyayihlelela umshado uthola umdade wena ongadoda uziyongena naye emshadweni indoda uyalizolo khona abanganananga nje naye abazibene kodwa wena uyafasta uyathanda faka amahili uyaqwethwa uyathonga ushintsha amawindi uyashuqula ufaka inkopho uyazikhipha uyazigunda uyazidweba uyazenza ufaka umlomo obovu namhlanje ba natural kusasa you wanna be glorious sasa umshado uno Sunday blessing uno Sunday but kodwa tolo umshado bafana babudlule ngathi abakuboni ngathi wena indoda phakathi kwabanye amadoda udade wena nalena bayambanga ilofana waseshefstini abangebhiya ufuna ukumshada yilo osuka ngapha eCloof we-Raptor ufuna ukumthatha yilo wase-Pine Town ozamayo ufuna ukumthatha yilo le-Jacobs le-Matragini nayo yahlanganisa uyakuthatha wena uyazama usuze wathi umshada wukho kodwa inkinga uyawubona ukuthi ayingiyeke indoda yasesontweni ngoba abafana basesontweni vele bayabheda bayabheda. It's a season you are in a blessing but yet kusaka i-enemy in your blessing. Bazama umlobola wathi usahamba naye wathi usethola ongcono wathi mina ngimdate umuntu ongenamuntu ngoba vele nawe uyazi vele uyazibona nekutshela lokho uzobuhlungu uyangaphakathi ngoba ufuna ukuthenga ibhala lebhayisikili awulazi wakhula ugibela ibhayisikili abangani bakho awuyazi imali uyikhokha kuthiwa nje uthenga ithaya nje le-toys ithaya ukwazi ukulithenga uyofika kanjani kwenye muntu uyayibona indaba yakho ukuthi kanjani phephisana bapersonali
wavela waphuza amanzi ulwama tete. Uyacabanga la. Uyazithe kodwa Bishop Mkhila. La. Ngikuboleka imic sesisho na ule ukini. Kucabanga. Hey. Ashina hotel. Hey. Abona kusithatha isinqumo nje. Semane ngithathe encandweni ke. Nkosi. Noma ngafika nebhloko elikhulu esuka emathangeni. Sokuyinciphisela simalathi. Noma lenkosi ushonge mkhuphuka. Hey, takwenzana. Hey, tufuna. Hey, tubheke. Ngiyabona usumile okugcina amazinga engaphela ngiyawakhipha lokho. Uyofika emshadweni uyosmayila nje unama-falls. Nakhona inkosi mayiphakama ukuthi wafake. Ngihlele. Sengibesela. Hayibo uyabona ukuthi amazinga ngiyawakhipha. Uyabona. Ngisho usukuma ukuthi uyabona cha sengiyena ngiyokhloka. Bese iyajuma imoto yase-Afro. Kodwa udade wenu obafana ubashinda left and right bonke bafuna ukumshada. Uyayibona inyakanyaka? Asikhuluma iqiniso nje. Lezo izibuko oyifaka akuzona ezamehlo wawuthi uyazana. Ngoba kuthiwa abanezibuko bayathatha. Kwaqasula bona abantu abasebenza ngene. Njengamanje ngikuzama manje natural. Mina I wanna be natural beauty. China me. And usumumi. I mean ngifuna uzwami. Ngithi ngishaya njani? Yini vele semshadweni cha inhliziyo yakho ke. Kade wasibaphelezela bapromise bayabiyeka notho umsenalo. Bavele bethathe uSisi uhamba eqhamalaza ohamba kabi. So kuyenzeka ube isibusiso but ikusokelwa abantu bangaphandle. But the Bible says Abraham uma efika isizwe Israel siseGibhithe ngoba to be a slave ukuphila impilo ongayithandi awuzazi umephi. Ubona uma uvuka ekuseni nje uyangena awungeni. Uyayibona impilo yomsebenzi osebenzayo. Not wena uhlezi ubethe ifoni. Kasawuthi uhlezi ubethe ifoni. Amona kasawuthi asisikhathi uyazingenelwa ivumele basho njalo. Kasawuthi abafundiyeke emini. Futhi nabana inkinga bayakunika imali yakhe kasawuthi bakunika nje ukuthi imali yakho uyithwala kuba vele wena ungasawuthi. Basawuthi ayipheli imali kuphela wena. Try basawuthi akwazi ukuflexeni. Ukula masa ke mini uthayifela nini imali yami bekunike futhi abantu na bekunike abanye bafuna bekubona lesikhathi Tshwale osebenze intambama kufanele amegibele taxi atshezisela ngathi ngehla etsheni ngoba ngashonga ngoba mama baona etaxi kuba thomongela nje Twakuthi ekhamisela awunandaba amphathi intombazana sandaba nanokuhle lapho uyakhamisa sho njalo thoba sawuthi
futhi wasawuda yikho into yokuthiwa nini uma usebenze manje wayeka kusasa usabuya uyayibuyela nje futhi abanankinga bafika nje ngena lapha wena thatha namazala ukini ngoba kwalisa na trailer nena Pastor no wathumphati uthola uholele lihola tempi le angifuna uthola ukhathelini umusuzi indala uyayibuyela xa ngena kalana wena lesishiya uzobuya wena ngene umsebenzi So you're a slave. You're a slave. But if I believe it for the time of God, oh, what's that? Then as a father, so then you next week. If I believe it, Baba Zikri. So Baba sebenzela Nkosi yami abantu baseGibhithe. Amen. Bona kodwa benezwe lesithembiso. Now, this is Bible in a long run. What part ukuthi isizwe Israel nezozaba legacy iphilayo akuyona lento uNkulunkulu ayithembisa kuba bamkhulu. Amen. Manje lento ephilwa la akusiyo kodwa wala kunento enhle engela sibambe bathu nasekhaya. Ngifuna la ngaphezulu kunento enhle uAbraham ayenza. uAbrahama wathi uma ebizwa uNkulunkulu lithi iBhayibheli Abraham njengoba kathi Abraham waba necovenant. Amen. Waba nembazana baba nesivumelwano. Amen. Now the great thing ukuthi isivumelwano sikaNkulunkulu noma singanga exist kwabantu avumelane nawo but i-covenant ayiphuleki. Ikhola bazalwane ngoba i-covenant is the one eyenzisumakayo hlezi ekhonota wena kwathi ke ngithi bazalwane bami ungahambi ungekho under i-covenant ngoba if you put yourself under a covenant you are placing yourself in a right position. Babelithi Abraham esefile isizwe sa-Abrahama sakhala sikhala silapha eGibhithe sakhala kanti uNkulunkulu ekukhaleni kwabo uyabezwa so qhubeka nokulila ukuthi wenze njani kanti nje bazalwane ili iBhayibheli uNkulunkulu wabezwa ukukhala wayesekhumbula. Hey, we serve God who remembers. We serve God who remembers. We serve God who remembers. And the Bible says, abantu b'Israel abazange bemkhumbuze. They just only cried. Abantu basaba abambizana, they just only cried. Ekukhaleni kwabo uNkulunkulu wethu uyavula wathi wakhala. Awukwazi ungakhala abantu engenza noyise wabo nokhokho wabo ukuthi laba bayakuphila ezweni lasethembiso. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wakhumbula. Ekukhumbuleni kwakhe uNkulunkulu wagijima wayikhulumela kuMose wathi Mose ngizwile ukukhala kwabantwana bami wathi Mose ngizwile ukukhala kwami kwabantwana bami. uNkulunkulu washintsha iDNA wathi akusebona abantwana baka-Abrahama kodwa sengabantwana bami ngenxa ye-covenant ngoba wayithatha uNkulunkulu wayenza yawo personal akabukanga igazi lika-Abrahama kodwa wabuka igazi lakhe kubantwana ba-Israyeli wakhumbula ukuthi no laba abasesona isizwe sika-Abrahama kodwa sebebizwa ngegama lika-Israyeli sebeyisizwe esikhethekileyo webazana bami kuney'thembiso uJehova azenza ey'funa thina njengamanje simkhumbuze mama khumbula. iBhayibheli lithi olufunda kunendoda ogabela mthwalini uJosefa. iBhayibheli uJosefa wake waba sentilongweni kwijeni yakhe uJosefa wake waba nemphupho. Iphupho lithi uJosefa waphupha wabona isithungu sakhe simile kodwa esabafowabo zilele phansi. Bakusuka lapho
wethu efika lephupho kunephepnesari batholakala ukuthi iphupho akekho ozophaza iBhayibheli kweswakala indoda enye ikhumbula ngoba ekukhumbuleni kwabo yathi khona umuntu onomoya kaNkulunkulu iveza ukuthi uSimakade noma ungaba sempilweni kodwa uSimakade uyakhumbula iBhayibheli sivezela ngendoda ogama Mephibosheth Mephibosheth wazalwa ekuzaleni kwakhe wayekhubazekile kodwa yena kababa wakhe uSamuyeli yena kababa wakhe uJonathani owenza isivumelwano noDavide iBhayibheli wathi mayezalwa uJonathani unakhuza uMephibosheth esesendaweni okuthiwa yina kwaDibhare batholakala ukuthi endlini yenkosi kuhlelwe itafula wafela uNkulunkulu wakhumbula wathi khona yini endlini kaJonathani engamenzela umusa wadlula icovenant ngokuSimakade ukhumbula iBhayibheli wathunyelwa amasosha ayena waDibhare engasazi uMephibosheth ekhubazekile ehlupheka engenagama engaziwa kodwa itafula lihleliwe uSimakade wamkhumbula ukhumbula abantu abenza icovenant bengasekho bona bazalwane kunendoda ogama layo kuthiwa uJobe iBhayibheli uJobe kwake kwaphela konke uJobe wasekuzi iBhayibheli kwaphela wayecebile kwaphela nje unkosikazi wakhe wathi lalela Jobe ngiyacela ngiyemama abantwana bafile imfuyo iphelile inceba yikho izindlu zidilekile amasimo ashile konke kuphelile wathi lezitha yodwa kancane wathi thuka uNkulunkulu bathola uJobe akakwazi ukuthuka uNkulunkulu ngoba mayithuka uNkulunkulu nqamula isivumelwano iBhayibheli kwathi uJobe sekuphelile uSimakade wakhumbula iBhayibheli mayisebuyisela wabuyisa sekwande kaningi abafowethu nathi P.O. Box kaHezekheli iBhayibheli uHezekheli kwasekuphelile iminyaka yakhe yokuphila uNkulunkulu esethe iminyaka yakhe Hezekheli iphelile ayisekho into ozoyiphilela ney'nsuku zokuphila seyiphelile iBhayibheli wathi uHezekheli mana Jehova ngiyezwa waphenduka wabheka uJobeli wathi akukho yini okukodwa ongakukhumbula uNkulunkulu iBhayibheli uNkulunkulu wakhumbula wathumela umprofethi wathi Hezekheli iminyaka yakhe isiyandisiwe ngoba sikhonza uNkulunkulu okhumbulayo yabo silasi hluphekile nje sikhonza uNkulunkulu okhumbulayo unogogo esithandaza ngayo Uwana wegama alikhani Uwana engomunye udade wabo umne wabo kuthiwa uPhenina asimuzwa ekukhonzeni kwakhe icebo kodwa simbona uPhenina eba nezinto kodwa Uwana elokhe entabeni yaseShilo intaba abafowethu ukubonga ngoba iShilo was a location. Sanibona bazalwane bami. iShilo is a place of thanksgiving. Kwangayona indawo yokucela. But iBhayibheli bayifika nayabonke ebongephethe abantwana abantu bekade iBhayibheli wayemhlibhizela emhleka kodwa wayefika etabeni afika present iminikelo yakhe ayibeke iBhayibheli uNkulunkulu esezokhumbula kwavele kwakhuluma umpristi wakhuluma into ehlukile wathi kuyoze kube nini mfazi indini ufika la entabeni udakiwe na wathi angidakiwe
ngibhaliwe kodwa ngithulula umoya wami, ngithulula inhliziyo yami bese yini eyifunayo. Bathi uma uNkulunkulu ngeke ngibusise ngomntwana ngenze isethembiso sokubuya ngize kuyo lentaba ngizobonga. IBhayibheli abantwaneni bonke abake bazalwa kodwa uHana wazala uSamuel, namhlanje uSamuel owaziwa njengendoda uNkulunkulu ayegcobile ekhethile umprofeti omkhulu. Lalela umusifakade esekukhumbula uzomnikeza izinto nawe ungacabangi ukuthi uyozithola, ngoba every time uNkulunkulu ekhokha wenza i-multiplication. Just tell us. Come on. You've been praying so hard. You've been praying so long. You've been praying for a long time. But we serve God who remembers. His cuts of karma must come to an end. But this day is cuts of kujula uNkulunkulu. Sanibona bazalwane bami. Ya usuthandazile and we fast kodwa boniphendula ibuye. Nkosi mkhulule. Abanye bethu bayakhala ubusuku bonke. Bayacela kade basebecela kaneminyaka kodwa kubona ngathi uNkulunkulu uthule. Abafowethu akesimtshela uNkulunkulu ophendulayo. Lalela uNkulunkulu ophendula. Ithi bathi abahlabelayo noma ethule kodwa impendulo ikhona. Noma ngabuke ngathi bafowethu kuphelile kodwa impendulo ikhona. Noma ngabuke ngathi uyakhathala kodwa impendulo ikhona. Noma ngabuke ngathi uyahlupheka kodwa impendulo. God will remember us as soon as we need now. God will remember us. God will remember us. Mawula ngathi mabuyele emafayilini ayobheka imithandazo yakho. Mawula ngathi mabuyela enqolobaneni ayobheka amabhukwini izicelo zakho. Because we serve God, God will remember us. uNkulunkulu mesekhumbula iBhayibheli wakho nabantu abayizwele sebakhiphe ebhebhethi. Baphuma nengceba abangangenanga nayo. Baphuma begolide iGibhithe lokho laze nabahuba nabafuna. Ngoba baphuma eGibhithe kwezwakala ukuthi kuphume abantu kwabakhunjulwe nguNkulunkulu. So now I want to speak that upon your life, that may God remembers you. Somebody shout amen. I want to speak that upon your life, that may God remembers you. Imthandazo ethandazile, it's time now. So uNkulunkulu akukhumbule, ngisho usukulele bantu abasekhaya uNkulunkulu akukhumbule. Ulele uNkulunkulu akuphendule ngezibonakaliso. Ulele uNkulunkulu akuphendule ngama revelations. Uthi uyahamba nje uNkulunkulu akuphendule ngabantu ohlangana nabo. Nobe yini uNkulunkulu angayisebenzisa ukuthi akukhumbule impilo yakho, may God remembers you.